Anginendaba noma ungangithuka iyona mfundiso oyifundisa izingane zakho le iyona into oyifundisa izingane zakho leyo ukuthi ithuka inhlamba. Hayi cha mama wabantu hayi uhlonishwa abantu bakini ngiqhawe nezingane zakho. Mina nje baba khohlwa ngeke ngihloniphe nje umuntu ongayihloniphi kwayena. Hayi wena uyihloniphi kabi wena. Awuyihloniphi nje uhlonishwa abantu bakini lapho abantu bakini angiyeni wakini mina angizalwa kini mina baba ukungibheka kahle mina. Awuthi mina ngibhayisa njengawe mina into ehamba igoxana notshwala usuku nosuku. Ngibhayizi mina bana ngibhayizi mina ngisona isidakwa mina. Tela lamatshwaleni ephuza izipoqo. Ngibhayizi mina mfethu ngibhayizi mina ungibheke kahle mina sona isidakwa mina sihambe sibulala nezipoqo la wena nje yonke into wena nje uma nje ngifuna ukuthi ungihloniphe kumele ngithekele utshwala njalo daily uzokwathi ungihloniphe because uyisidakwa esilala ematshwaleni jabulela ihenisi ujabula-ke ujabulela ihenisi lalela ke wezoso lalela lapha ke mfana mina ngunyoko ngiyakuzala ngizokutshela-ke manje ngiyakubona ukuthi wakhohliswa umcineka ngokuthi uyomshithela lo mcimbi wakhe watshetha uyahlonipha usubona ukuthi manje sekufanele ugibele kithi bowelile mina ungalinge mina ungidakelwe ungalinge umncane kabi wena ngangihambe nawe le usafufa uzigqoka ama-snacks eceleni langiswe sibheke egoli eqalungisa ukuboshwa hamba ungithinta udaka mangingcole ngemuva namhlanje usuzobona ukuthi manje sekufanele mina kube yinto ozodlayela kimi kuyo umncane kabi wena ungalinge nje mina uzungidakele wezoso ngikwazi agcwala intuthwane mina ngigcwala ama-snacks zama ukuthwala uhamba uzivuthuzo la indlu esibhekele egoli unuka ishwami neyobo ngalinge ungidakele mina wezoso ngalinge nje wezoso uzungidakelwe mina ngale nyoka nje yasephepha suzoma ngami zokuxebula mina ngozakhona lapha emzini kabhuti abohlala khona phuma umuzi wakho hamba wakho ongichaphaze kwini kwakwantombela zokushaya mina ngadlale nje kimi ngisiya umngane wengane mina zokushanga ngempela nje zokushanga nje ngempela amasimbi waphoste lapha ngamambu faka ithombe engasile umbuza ngisalukazi ngimdala kangaka zokuxayibula ke mina angifuni nje ukuthi uzongenza isikidi sakho ungazami nje wakhe trend ngami angifuni nje angifuni ngempela uma uzokushaya futhi ngushaya kithi ngukhipha emzini kangizilohlala kuwo ngizongijwayela amasimba mina bhaxa mina dakelwa lapha ngikhohlisa womcina abantu bethi manje ngiyahlonipha nesithini zokuxhabaza nathi manje ngangichaphazi mina zokushaya mina zokushaya unyoko zokushaya khipha dodo ofake lapha enkundleni ngehlisa isithunzi lapha ngimdala kangaka zokushaya mina phakame kabi wena le phakame yakhe izokwehla ingeke bengakufuna ogezane nje ingeke bengakufuna ogezane le ngqondo yakho sengiyakubona ufika wavola yonke into manje wena ngobugovu bakho phuca ngisho lemfana lwathe ehluphekela ologulakho wamphucisela ndakhe lapha ezama hambe shutha abantu izintombi thutha nanobani kusesho ifoni sekuyifa lakho namhlanje uphuca lwamuntu isinkwa nakade izame sekukhuphuka wena ngalamango hamba wenza amavidiyo ngqozo emzini abantu hamba bakhokhela lethenje sisangene eligovu leli ababuleli ngani bona ogezani soqhikela ile ngane ugezani mina sangichaphaza eyintatheli angikhumbule eshutha amasimba kwaposta ngami engithuka ngihlonipha kabi xesha umncane ngakunukubisi ngangidakela mina sokusaza ngempela mina sifuna kanyoka angisobe ngafuna itrend ngawe namsifuna kanyoko tshele mina ngazama itrend ngawe wona ufika izolo ngifike nini mina angithandi ngani ngabantu abaphezulu waye ngihambe ngothuko omgodi abantu abaphezulu awumongameli emakhosi ophethe umhlaba sangathi ngafuna itrend kungobunuka umchamo angidakelwa mina msifuni nje thande ngathi abuthenge ufika izolo lapha senawe egoli ungasilutho ngaduma ngentathelesha ukuthi imsangano mina walile hawu angimthuki ngani pho mina uzuma mangifuna itrend angithuka ngani kungizweke mongameli ngoba phela ngifuna ukubukwa ke ngabuka ngawo ngobunuka umchamo nje angidakelwa mina trend okunuka lokhuluma ngawo akwa ungafika ungisukele uzocabasa ngengane fusaki ingane iyaqondiswa sisibheda mina ingane ngiyayikhahlela nje ziyahliba mina zami ingane mina ngizathi idethlibeni mina umthaka tshele wayibona ingane yami le supporta okay mhla yiyeke ama tick dance kuthi isuda njani into ethule du fundisekile 18 years wengane ngayizala mina iyahlonipha umuntu yamazi kube kuthiwa isidwedwe ngabe ngiyangane nayo ithuka abantu ngizale into efundile mina kuthiwa Masibuko ngizale into efundile mina tshele phasi matric athela amabhashela abawu2 yapapasela ingane yapasasa yahlonipha
umthakazo lo kuyahlonipha siyahlonipha mina zami ingane ngayifundisa angidakela mina ungisukele ngimdala ungeyisi lapha ko live sekuthiwa manje ngingane ngifisa lokho ngangidakelwa mina tshela amasimba lapha ngale insizwa mina ehloniphakho ngisalanga ngichilishi yabushinta sethi shutha manga ihamba isangana ithwala lapha